Umkhandile ntombazana. Bantu besifazana wamkhanda wakhandela. Khona lo ngitshele yona ukuthi ukaPhahla kwazayithi ethi into yakhe ayivuki sekwenze njani. Ayivuke uke waphahluka nje ezifubini. After ngiyokusebenzisa izinto zikababa waphahluka ke wathi yazi esinethemba into yami ayisavuki. Ngabuza mina ukuthi ayivuki kanjani ngoba mina si right nje kwenzakalani. Bathi ngambona ebheka phansi. I was like okay uyazama ukuthi ngoba phela akusahlangana. Ngamafuphi kuwena iyavuka mayithi ayivuki kusho mhlawumbe usho ley'ntombi zakhe ezinye usuke ezama ngapha. Ncobo kanti nenza kanjani udlala kanjani mshikashi? Nina bakashana kamenza aphuza umlazanga ameva nina bendlonhle noPhapha ekhanda ehlana sazansi kuyifundazwe zethu zonke khona eNingizimu Afrika. Sibingeleleke le iBlack Life TV kama lohlelo izimpande ezama-Afrika. Kuyimpande ezama-Afrika ke sikhuluma sijule sigxila sibheka nje ezinye zezinto ezithinta imithi yesintu nokulashwa kwabantu nokwazi ke ezinye izinto esingazazi ngoba thina sibona belaphi sabethula bohlelo nje bese kufika abantu abazosixoxela kabanza leyo nto. Qhubeka ke ulike usubscribe ujoyine nje umndeni okhulu usuku nosuku sibone ukuthi sihamba sifike phi nalolu thando lwethu nawe. Asibingelele kuyihambeli zethu bamapholo. Hayi mina ke mfowethu ke ngumcebo umfana kaGogo umgcobo omkhulu uMashiya Amahle fuze fulela unyuswa. Sengisho mina kunophunya bemphethe uMafavu njengedangabala. Thoyahosha mama. Akho ngithanda mase kuthiwa punyu vela ngibona la kuphunyuka abaningi ke mfowethu uphunya bemphethe mfowethu uphunya bemphethe impela mfowethu. Asibikelele la ngapha sabe sawubona. Yabusana bhuti njani? Sikhona ngikhalela abangakuboni mina ngeke kubona face to face Nkosi yami. Hawu Jesu ingane yabantu akusubuhle lo. Right? Ngiyaphila njani? Ngani yakuthi ngiphilile nami. Asiqale ngawe ke bamapholo mhlambe kwezize izinto esike sikhulume nawe nabantu bejabula kakhulu ngosizo banika lona. Sizwe nje ukuthi lo nyanga ngoba usemaphethelweni iziphi izinto ezifundile noyibukile ngabantu nokulashwa nje ngento zesintu. Mfowethu mina ngingasho mfowethu ukuthi ke ngiqala lokho engiqalayo ngangithi mengibuka laba abanye abantu mebekwenza lokho kungigqugquzela mfowethu ngoba ngithanda ukuba umuntu ogxile izinyanga kakhulu kodwa kwakungigqugquzela mfowethu ukuthi esami isiphiwo njengoba bengile ngisifihla bokungaba yini ukuthi mfowethu ngiqale sengibona nezimpawu zakhona. So njengoba mfowethu sokuyophela unyaka into engijabulisa kakhulu mntakababa ukuthi sekuze abantu abaningi mfowethu bezotestifya ngemisebenzi engiyenzile and sengize ngibe umuntu ke manje ogcine sevula nje nami ikopana lami lentuzana le YouTube channel just ukuthi ngitshengise abantu umsebenzi engisuke ngiwenza. So umuntu lo nje obebuka la ka Black Life usangakwazi ukuthi naye aneze ithuba la aye kumcebo umfana kaGogo ku YouTube channel. Lelo page ngisuke ngikhuluma ngama testimony wodwa mfowethu ngoba ayikho into engi-excite njengokubana abantu besizakala ngoba esikhathini esiningi umsebenzi yethu thina ubunyanga usengcupheni ngenxa yokuthi mfowethu sibule sibona abantu abaningi. So ngithe uthi ngeke ngenza umehluko nami ngithi cha angeke ngibe nepage nje lami la khona ke ngikhuluma ngemsebenzi. So nje kuba unyaka omuhle kakhulu kumina mfowethu ngoba mengibukisisa kahle ku-YouTube yami kunama ama-testimony mhlawumbe awu-60 esengiwafakile abantu bezikhulumela bona. So umuntu menesikhathi ahamba ayobuka abone yonke into ukuthi siyenza and futhi nakhona siyaconfirm ukuthi umuntu esuke vele simzuma lo akhulume ngomsebenzi wakhe. So nje injalo nje mntakababa. Sawubona kakhulu ngiyacabanga ukuthi nabantu lapha ekhaya mabekubuka nje babe nayo lento ukuthi bengakuthembi kodwa manje ngenxa imisebenzi siyayikhulumela. Mawubuka i-respond from abantu bebonga izinto benza lezo ngendlela asebenza more especially nje umuntu ogxile egoli nje ebhara yaziwa ukuthi uwena ovalile nje straight ngoba kuyazi masifuna into ephila siyalapha kumcebo mfana kaGogo. Ithini kona enhlizweni mawubona kwenzeka lezi imanga ezenzeka kanjani? Mfowethu into engijabulisa kakhulu iyodwa ukuthi ngijwayele ukuyihambela kanje ngiveza ama-tattoo. Umuntu angibuka ngingabazi yabo. Kanti ngesinye isikhathi mfowethu into engaphakathi akuyona into engaphandle mfowethu. So nje mfowethu kuyangijabulisa kakhulu ngoba lo msebenzi angiwenzeli mina kakhulukazi ngiwenzela idalwa zami kanye nokhokha ababephila ngaphansi kwayo lento engiyenza ngoba ekhaya siqhamuke endaweni vele eyabalaphi. Noma ke mina ngithe ukuhluka kancane ngoba khona ezami inkambe ezithe ukuganga kancane kodwa ekugangeni kwami ngenza sure ukuthi umuntu akimbulali ngisuke ngikhanda into umuntu asuke nayo
ngenza sure ukuthi leyo nto leyo ayimphunyuka ezandleni kube into yakhe. Ngamafuphi uvusa umuntu osebizwa ngengcuba umenza aphile. Mfowethu injalo nje mntakababa. Talking about ama-testimonies, uyazi-ke Masihleli nomfana kagogo akwenzeki singakhulumi ngawo nokuthi abantu basizakaliphi. Ukhona-ke osihambele namhlanje soke sizwe ngaye ukuthi mhlampe yini le azoyibonga ngoba ushilo wathi uzobonga. Nkosazana, ugcina ungitshele yodwa igama. Cha, mina igama lami nguSinethemba Ngwakamnguni. Maniyakwethu Qwabe phakathi wayo. Yebo. Ngala kwethu-ke mhlampe mina ngingakhuluma akutshele nangubaba uNgcobo ngoba uthe mawushayela wathi uyafisa ukuhlangana naye face to face ngoba ungwala eThekwini wena. Kodwa into zakho uyithola nje ngoba sinjalo uma uyi-ode kuyena beyi-Korea beyiletha. Wasuthi-ke khona ozokubonga. Nangoku sefikile mina sengiyazi uzobongani kodwa akawuxoxele yena nababukeli bethu. Okay. Ngize la ngokuzobonga kubaba ngosizo anginikeze lona. Mina benginenkinga but Yeah. bengihlala nomuntu endlini. Okay. Mangihlala nomuntu endlini and lo muntu lo beke ngichithela ngingaboni kodwa mina. Ahambe yimina osebenzayo yena akasebenzi. Sure. Ahambe endlini, I'm the one who's supporting. Ahambe aye ngaphandle nje angicheat nje. So ngase ngabona kwa Black Life ngathola ubaba. So ngase ngathi Khuluma nje ngoba ukulalele naye futhi uzokhumbula ukuthi phela abaningi abantu abasebenzayo. It's not like uzokhumbula everything but mawukhuluma lento azoyikhuluma ukuthi inokuba ihlazo kancane. Bathi khuluma. Kata suke esikhanda mfowethu, suke esikhanda. Yeah. okay, bese ngike ngihambile inyanga nje. Ngithi ngizamela yena ngizama ukuthi ngibamba yena ubhutilwe ngihlala naye. Oh lo ngazama kodwa nje lutho ngifana nokuthi ngiyazidlalela. Ngiyisola nje inayo indlela enza ngayo. Ngibona nje ukuthi kwesinye isikhathi thothi uzophuma ahamba ngalala endlini ngizetha sibethe ukuthi indaba khona into wrong ngikami ngathi unesichitho like nginjani mhlawumbe yabo ngibukelele nje izinto eziningi kodwa ngabona ukuthi ngase ngithola kubaba ngasebenzisa ama-products wakhe ngakuthola khona la Black Life ngasebenzisa ama-products wakhe wanginikeza isibambelelo nedliso locansi. Ngazama la ngaphansi ngazama ukuthi ngilisebenzise. After ukulisebenzisa ngawubona umehluko kakhulu. The way obeka behave ngakhona ngambona eqala ebuye endlini ngambona nje zonke izinto nje zaqala nje zaba right. Wazama nje esezama ukungijabulisa ngazo zonke nayo indlela umbona ukuthi kwesinye isikhathi amandla ngisho ngekho kodwa umbona umuntu ukuthi uyazama uyafisa ukuthi akujabulise. Ngiyabonga nje kakhulu kubaba ngakho ngangenzele khona umuntu amsi right manje yize noma amandla engenawo but he's planning to do he's planning to do okukhulu. Uyambona ukuthi usenayo intshisekelo naye ukuthi unothando nanana. Umkhandile ntombazana. Bantu besifazana wakhanda khona lo ngitshele yona ukuthi ukaphahla kwazayithi into yakhe ayivuki sokwenze njani ayivuke uke waphahluka nje esifubini after ngiyokusebenzisa izinto zikababa waphahluka-ke wathi yazi Sinethemba into yami ayisavuki. Ngabuza mina ukuthi ayivuki kanjani ngoba mina si-right nje kwenzakalani. Bathi ngambona ebheka phansi. I was like okay uyazama ukuthi ngoba phela akusahlangana. Ngamafuphi kuwena iyavuka mayithi ayivuki kusho mhlawumbe usholo izintombi zakhe ezinye usuke ezama ngapha. Ngcobo kanti nenzenjani udlala kanjani umshikashika babuNgcobo? Mfethu ngesinye isikhathi phela le mithi le yakhiwa manje abantu bathi benza izibambelele nayo yonke leyo nto bese umuntu okungabi khona ama results. Mina leyo nto leyo ngiyibuke iyihlazo uyibize ngenyanga kodwa kungenzeki lutho. Yabona nje ububuka
echaza usisi la Yeah. ethi belingavuki ngaphandle kodwa liyavuka ngakhona vele nje umuntu wesilisa esikhathini esiningi uma unenkinga vele yangaphansi awuvamisile ukuthi uyikhulume kakhulu kodwa nje shuthi kahle kahle ubesefuna ukuthi amtshele ukuthi wena khonto engiyibonayo vele-ke injalo-ke mntakababa ngoba indlela esicupha ngayo futhi sike sisebenzise laphana umqalo wofudu wofudu-ke mntakababa uthi ngaleso sikhathi leso wena usumcuphile umuntu wakho umethi oyongena lapha liyashwaca njengoba usuke ubona ufudu umuthusi ufudu vele libuyisele ngaphakathi semva lapho ngifaka udelunina ngaphakathi mfethu kulezi inkambo engiyifaka kuzona ukuthi umusumcuphe ngawo ubona engathi usedela yonke into uza ngakuwena ingakho ubona-ke usisi engathi sebeqala manje banothando olufudumele ngaphakathi ziningi inkambo engiyifakayo mfethu nowoza mfethu ngifake mfethu ngithake ukuthi-ke phela mfethu angifuni ukukhuluma okuningi la ngoba ngiyazi ukuthi abantu bavele ba-collect information bathake ngendlela ehlukile vele kugcine sokonakala so thina siyazi ukuthi kumele sifake kuphi nakanjani ukuze lento izokwazi ukuthi ihambe ngohlelo mntakababa. Ngamafuphi Mapholoba uthi wena umuntu othi usekhathazeke kakhulu umuntu wakhe uyamhlupha wena uyakwazi ukuyixazululela njengoba siseseshini. Njengoba ushilo nje mfethu ukuthi umuntu wakho so into yakho mfethu ufuna ukuyibiyela into yakho kumele wenze sure ukuthi-ke ayihambi itaphunwa nawo abanye abantu ngoba phela ukhumbule ukuthi uma usungenile othandweni kuba nama-investment amaningi nje kuzwa nje nawe usisesho la ukuthi uyena osebenzayo uyena ekhaya inani ocabangeke sokufika nje umuntu osezovela afike nje akuthathele into wena uthi uyazama ukuzakhela ngayo ngoba sho nje benza kanje usisi ubona i-potential ukuthi lo muntu mhla avuka ngelinye ilanga uyoba umuntu ongakwazi ukuthi amshade amlobole abe ney'ngane naye bese balokufika intombazane ifike izobhidliza nje kanjalo so mina ezami iy'nkambi zingena kanjalo-ke mntakababa. This is just a general question sise ngifuna ukuyithola kuwona because kule nyanga sinalento ye-GBV something yabona if ever kwenzeka into efana nalezi ukuthi umuntu wakho somkhandile wakhandeka waba ngakuwe are you sure ukuthi yena umuntu ofuna ukuhlala naye for the rest of your life ngoba ubaba uNgcobo mawasha esiphikile akabe kusaphumeka ngeke kusasa sizothusa uzama ukumshiya useyalwa-ke manje sekungena lento ye-GBV phakathi. Hey, ngiyithathele mina isinqumo sokuthi ngiyamthanda and angisathanda ukulokhu ngiphuma ngiyena yabona uma usuyivele usuyitshelile kwena ukuthi yabona ngizohlala-ke manje then it's where like ingakho ngithathele isinqumo sokuthi ngimbiyele because ngizitshelile mina iphakade lakho le uyena umuntu esengizokhona ukuhlala naye yize-ke noma esenama-consequences kodwa nje ngifuna yena Nkosi ngifuna yena thando liyawu hey yayibona unalo kwayena udlisiwe abantu bamfake something so baba Ngcobo ngiyibuze nakuwe njengomlaphi abantu banokunigxeka kakhulu ekutheni lezi zinto esizibona kuzoma-GBV nomthelela kuzona yenza kanjani kulezi zinto ukuyibhalansisa ukuthi umuntu ayefika njengosisezofuna into kanje ikakhulukazi uma efika esigodlweni sakho umchazela ukuthi ekugcineni kwakho konke lento oyithathayo into yanomphela angifuni kusasa amasoshinto ukuthi awusamfuni bese kuba khona inkinga ngoba ngeke azavuma ukusuka ku mina-ke futhi cha ngeke ngize ngiqamba manga ukuthi ngithi into yanomphelo iyavuselelwe yami into nakhona indlela engiyithanga ngayo angiyifuni ukuthi ibe ihaba ngoba ihaba mfowethu ilona leli lenza ukuthi umuntu agcine esebona ukuthi ngathi khonto enziwe yona bese-ke agcine esesukuma eba nolaka so ngendlela engiyithanga ngiyithanga ngobuchule ukuthi kube yinto engathi i-genuine yabo kube ngathi uthando kodwa at the same time kunesithupho nje nakhona naye ingakho egcine ngathi uba confused njengoba usuke umbona nawo uyafuna ukufakaza ngento eyenzakala kuyena kodwa manje ekugcineni uyabona futhi nakhona ukuthi hayi ngenzeka ukuthi mhlampe iy'dalwa zami sezithi hayi angihlale la ingakho mhlampe sengiqala ukuthi ngibe nenkinga ebudodeni kanti hayi sesichuphile sicaka sidlali lapho futhi ayi naba bantu bethu bayakudinga-ke bafuna ukuxhumana nawe ukuthi bazoyilanda lezi zinto bayithole kusetshenzwe emakhaya kube right kube ne-happiness bakuthola kanjani? So mina futhi-ke ngiseSoweto eBharamoli opposite ama-Towers nginendawo nje mfowethu i-laundry igama layo kuthiwa iseMadam Teresa uma ungena ngaphakathi lapho kunesigodlo kodwa mina mufuna ukungibona Friday, Saturday and Sunday ila ukwazi khona ukungibona ngisuke ngifaka abantu ebhavini umuntu uza kumina azongitshela inkinga yakhe ngoba ngiyigedle so angihloli uyangitshela inkinga yakho bese emva kwalokho ngikuhlanganisela iy'nkambi ezizoxhumana nale nkinga osuke ubhekene nayo and then emva lapho-ke bese-ke ngama-Sundays ngibuye ngise futhi abantu emanzini siyokhuphula iy'thunywa lapho sihlambulule ney'dalwa zakho
zoma uphahla zingafiki zimbathise ngokungcola bese emva kalapho-ke ngiye ngibe-ke ney'pesheli ngoba phela abantu kumele ngihambe ngibuye ngibacabangele ngingabe sengibe ukugibela kwesakhe ngithathe abantu ngama-prizes aphezulu abantu ngifuna ukuthi wonke umuntu ohluphekile o-rich ophathi nendawo akwazi uku-afforda wonke amakhambi engisuke nginawo so owami umcimbi mfowethu ukanjalo umsebenzi njalo. Ngazama ukuthi ngiyazi ukuthi emakhaya iningi into enifuna ukuyazi kodwa-ke okubalulekile ukuthi mangabe ubona inamba igijima ngezansi seyibizile umfana kagogo umcebo uMapholoba uthathe uyisebenzise ubuze kuyo uhlale esho njalo ukuthi bawufuna ubufakazi bucele uzokunika njengoba kunjalo nabo abantu asebefakazini nakuma-status akhe akanamahloni kuyiveza ukuthi nabo abantu bathi ujoyine i-group akho anayo ye-WhatsApp nayo futhi inezigaxa ey'ningi zama-testimonies abantu besho ukuthi cha usisizile kwaze kwala. Asiphinde sibonane nani-ke kokulandelayo kwamanje sale kahle. It's the Black Life TV.